ziyawaphika amacala ezinsizwa, ziyawaphika amacala ezinsizwa. Entanyeni zexavunwe imbala yabafazi abazinikela ocansini, zithunjwa okwesikhashana makugcwaliswa imphongolo yesidoda, zehlisa masinyane imncedo sekuyisikhathi sendumiso. Ezikolo zayo zihudulwa ngamaketango, zihliswa ngendluzule amabhulukwe, zijuliswa ngemfanekiso yonina bengembethe. Masibabheka zigqolozela iziphethu, zijuza amathe, kepha ziyaliwe ukuba zingabathinti. Zinqanyulwe izandla, zaphendulwa izimbali, ilona thuluzi lokusebenza leli bantwana basesandleni. Zizolala nomoya, zizolala nomoya woyise boKhabhiyoni. Inesikhwele inkosazane yenkanuko ibandla lamadoda ezodumisa emathangeni kaSagabhase. Unina wabakhanukayo, umathanga kawavaleki, umgovuzi ozinwele zimhlophe. Imkhathi mbili, omunye uyenezela emphongolweni, omunye uyakhala uyabuza. Ngenani lembewu eyaphelela esitankokweni ezandleni. Kunobufakazi besidumbu zabantwana besemhloshana, ukwanda kwamahlandla beguliza ezandleni. Ukuqina kwezinyawo, imsipha isize yalugongo, ukhalo olututumbayo, sekuze koma, sekuphuma amanzi. Zinduku zikaMose ziphelele ngumsoco, ziboshwe etilongweni, kungaphumeki, ligadwe olijiyoni. Izinsizwa ziyakhonjiswa, izitumbu ezingenamakhanda, abazingena ngomoya bayasiphika enyameni. Imicabango yokuba bengingaphila kangcono ngingakwenzanga ifika mawala masukwenzile. Ezindlini zangasese izinsizwa zakhile ama-altare. Unikela ngenhlamvu eyodwa yamasende, unikelwa ngezintshebe nemigogodla. Ibutho lezinsizwa ezishoshayo zishosha ziyakhona, uketshezi seluyafuneka negazi elimbalwa maningakwazi madodana. Aqine aze ajikela nganxanye amaketanga enkanuko emqaleni. Ukuzimisela ngokufa kuphela indlela yokuphuma.